Sure mfethu, thatha imoto. Ungahlimezi mfethu, awuboni ne-alarm elinjani la ngaphandle mfethu, uzobanga uma sesingena endlini. Mfethu, noma enza into zonke mfethu, umavula kuvaliwe. Okay, siyakuzwa mavula kuvale kodwa ngeke uvule la ku-public kakhulu sokuya endlini. Hayibo. Wamadoda. Hey, le time phela sibuke. Hawu. Elengaka, ngabe lapha kenzothi khona inyoka nje la. Yabo lento efuna wamenza ayikho. Yazini bolova, yabo le nto okuphanta ngomakhelwane iyabheda manje, sitholeni indlela esizophanta ngayo, ingakho nje manje umuntu esenamabhadi amangaka. Kwenziwe njani pho ngalokho? Thini manje lona mfethu? Awusichazele. Uthi sizofa. Awukhuluma uthini, uthi sizofa. Hey MK, awukhulume naye lo muntu wakho mfethu. Hey ma out. Uthi sokwenze njani uma kukhona umuntu obhodayo la phakathi kwethu, ngoba asikaze siphumele ngaphandle and futhi yonke into iphelela la. Oh, ngiyazi bafethu, yonke into inesiqalo nesiphetho. Kodwa into ebalulekile manje ukuthi sisebenzise into yasekhaya. Yazini mina ngiyacela. Hey Sibu. Ngiphamisele ithupha niziphi ngawe bafo? Angiphamisele ithupha ngikubiza kahle kanje kanti zishaphi ngawe? Hayi sipho mfethu, zipho ubone noma ukuthi sakhuluma mfethu. Hey mina bafo ngami umuntu ukuthi akhulumi mina futhi nawe ebone ukuthi sinamnami. Kodwa azokuthini? Hey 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 mfethu, ungadlali ngalapho mfethu. Ufuna kwenzakaleni? Ufuna kwenzakaleni ngempela? Mfethu vele nalo muntu mfethu kubo ngebazi kanjani, yabona nje mfethu sizobe kwazi uba ngoba lo muntu akwazi nanokukhuluma, lo muntu ngitshelwa yini? Mfethu, uwenidimile wazi lo mlando yabo. Nga? Vele ngeke kwenzakale lutho. If kukhona okwenzakalayo, ngiyabona. Ya, bazi babulawa yithamana amaboloba kule emakhaya. Yabo, bekuhambe emakhaya uyogeza. Angizwa. Mfethu, Yes. siyayipho mfethu. Yeah man. Hey mabuka sithini ngayithi ngibona ucomplain sibamba yami ngeke ukuthi nginamanga sithini ungitshela sikhiphani mfethu dalekeni mfethu. Inamba la hayi mfethu. Hayibo, ngibonile guys ukuthi efathini ngemnandi kanjani. Hey, ngiyangitshela bebroka oh. Hayibo. It's all right. Huh? Right. Hayibo, nalo shobla unenkinga oh because it seems like kade sikhuluma nje wena lutho oh. Hey, inkinga. Hayi, musikisho lento iyabheda oh yazi. Bemela kuyamtshela omunye ukuthi yini inkinga umbuze wena uthini manje? Ngiyadlala Jumi, ngayazi le genge yasemgaqweni iyathanda ukweyisa uzobona ukuthi kutshela. Hawu wahlula ngomsukulu umfana ukuthi bahle umgaqweni. Uzothini lokho khona? Yini yona yibo? Uyahlanya wena ngempela yibo. Hayi baba sisi, ngiyanibiza nje indaba ngivame ifoni ngokukhulu kubi. Hawu, uyezwa? Njengathi le genge yeyisaze mhlawumbe sibona. Hawu, Yebo njani? Sinibona mama. Naphila. Igama lami nguSipho, mina ngithanda ngingangibiza ngoSipho, yabo. Kodwa-ke angibiza futhi elinye malava lava. Hayibo, sekuza kumsakaza lapho. Mina ngihambe ngosana, masukuthi lona Phelele. Siphelele igama lami. Alright bomama, hayi mina ngungixo. Kodwa nangibiza nje nesipho. Ayi bafethu, ngeke phela bafethu nilokhu niyichaza kakhulu kubo bonke labantu, ngiyoyiqeda nini nibanga. Ngicela bafethu, nitholakalaphi? Awu, mina ngiyithathi nangalo. Sunayo ifoni? Asinawo nje amafoni. Kahle hle ngingabuza ukuthi why lana usibize? Yazi nje nawe. Awu wena siphe indaba, wena wazenza juice, sibiza kahle kanjena wena. Hayibo, ube bengizenza juice mina bhuti. Ngaba ngizanga la. Mina into engibuzile ukuthi why nisibizile nje kuphela, noma ngizocela amanami? Why nisibizile? Eish, mina ngifuna wena sibheke, yazi. Nakho-ke umfana kumele enze njalo-ke, aqale ekuqaleni ukuthi atshele intombazane ukuthi why ebizile. So uqala phansi-ke, why usibizile? Or nani nifuna ukukhuluma? Bathule, uyabona-ke. Tshelini, hey. Kanti. Phela yahlezi esinenqembi. One ma. One. Ukumenzi baba. Mfethu, mukumenzi. Uthini? Mfethu, ukhulume naye mfethu, nomuntu wakho uthini? Mfethu uthini? Muphi umenzi? Mfethu. Muphi umenzi? Ukephi umenzi mfethu? Mfethu, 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 uphi umenzi mfethu? Mfethu. Muphi umenzi mfethu? Baba. Baba. Mana all. Yazi kunombuzo engifuna ukubuza wona. Kodwa nginqena ukubuza ngoba kukhona ngempela. Wazi kanjani ukuthi la ufuna ukuya semgaqweni? Into engakutshela mina yona ukuthi igenge yasemgaqweni akuvuyisi into eyaziyo. Uma ngase uyinike amanamba, iyakwazi ukukhuluma emase futhi usumtshela akhulume face to face. Angikakutsheli. Hayi, kodwa ngisijumva ungamishado abafana. Kodwa kusenani? Usungitshela lapho. Sifane ngabhaca lapho. Hayibo, ubabonile ngempela. Hayi bantu, ngisho nje. Oh na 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 na. Can I get a na? Can I get a na? Can I get a nightmare? Oh na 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 na. Can I get a nightmare? Can I get a nightmare? Can I get a nightmare? Ooh, oh na na na. Look, said I'm up righting all my wrongs. Think about it all night long. All the lingers like so. I'm a sinner, yeah, that I know. I might get lost, but I talk to.